Sanibonani ngiyabingelela ubaba umnguni umthandi wabantu sethula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda kwasikhona ngithi ke namhlanje bafowethu ake ngibonge kumsombuluko omkhulu wamaqiniso ukuthi kuleli sonto esiphuma kulo bengikhona le eWitbank sabamba umsebenzi omkhulu wespecial ebengisimemezelile ukuthi ke cha ngizobe ngilapho. Siyabonga kakhulu isupport. Siyabonga kakhulu nabantu abasondelile ukuzothola usizo nabantu abafikile ukuzovela ukuthi yini abadinga ukuthi balekeleleke kuyo eWitbank. Siyabonga kakhulu ngithi ke khona eWitbank bonke abantu abangabathandi bohlelo lwami nabathandi bomthandi wabantu ngizothi ukhisimuzo omuhle unyaka omusha uNkulunkulu abe nabo abalondoloze bonke. Ngibuye ngize lapha eMidlands lapha eSoweto nakhona futhi ngizofisela abantu ke unyaka omusha nezilokotho nje engibafisela zikaKhisimuzi uNkulunkulu ke abe nabo. Ngizothi ke la eWitbank nakhona lapha eMidlands umsebenzi ke wespecial uhambe kahle kakhulu. Bonke abantu ke bebekhona ngobuningi babo nakuba kunalempi esiyilwa nalabantu abahekha izinamba zodokotela. Labo bantu labo bayaphazamisa ngoba umuntu ufika hlela ukuthi hayi ngiyobona udokotela endaweni ethile bamqola imali bona baphinde futhi bamnikeza ama direction wrong egcina umuntu engasakhona ukufika la ayalelwa khona noma uyafika ufika useyakhala. Ngiyaphinda ngithi uma uye enyangeni umeke yaqala yathi inyanga faka imali phambili noma faka imali eSpa faka imali eShoprite lo nyanga leyo bobona ukuthi akusiyona lenyanga obuya kuyo sekuyisigebengu ngoba inyanga obuya kuyo inazo zonke izinhlelo zokuthi ibhadaleka kanjani. Ngiyaxwayisa ngithi bonke laba bantu abavelelwe ilenkinga yokuthi befaka imali kubantu bebehlale ngabe beyibize ngenyanga. Ngiyacela ukuthi lapho abaphephise bese ngizothi ungalinge nakancane mokwathola umuntu wathi hayi faka imali khona umuntu ngokuthengela wona faka imali khona kufanele ngiyolanda ubobona ukuthi lo muntu lo uyisigebengu akusiyena lo muntu obuya kuye. Ngiyacela lokho nikudlulisela nakwabanye ukuthi ningalokuthi kanjalo baningi abantu bekhala nathi siyasebenza kodwa sihlezi kabi ngalabantu abantshontsha izinamba zethu. Ngizothi ke inambeni yami 066 ngiyacela ningayifoneli ningayiWhatsApp 066 anufoneli anuWhatsApp ngoba unalenkinga yokuthi lo muntu uhekile. Ngiyacela ukusho lokho ngicizelele bese ngizothi ke ngolesihlanu mhla ka10 nangomgqibelo mhla ka11 lapho ngizobe ngivala ispecial eNanda eMawoti. Ngicela wonke umuntu obhalisile nomuntu ongakabhalisi senali ithuba lokubhalisa kusukela namhlanje nangolesibili nangolesithathu sisabhalisa abantu kodwa ngolesine akusabhaliswa umuntu sesenza amalungiselelo abantu asebebhalisile. Futhi ungabhalisi makuthi uze kulo munye umkhakha. Abantu ababhalisayo elaba abantu abeze emkhakheni we5000 emkhakheni wokuthola into. Manje ke ngiyacela ukuthi wonke umuntu ongakabhalisi ofisayo base specialini abhalise ozothatha into ye5000. Ngiyafisa ukuthi okugcina ningalokuthi moke wafona kwathiwa faka imali kubhaliswa ngemali faka imali kuyabhukhwa ubobona ukuthi akusethina ke labo sekuyisigebengu. Ngiyanifisela ukuthi ke uNkulunkulu abe nani anilondoloze anihlenge. Namhlanje usuku lami nami lokugcina nginani la emoyeni sengithemba ukuthi ke sobonana kahle uJanuary mawuqala. Nawu ke umyalezo ophuthumayo nomyalezo wokugcina engicizelela kuwona ukuthi inamba 066 ningayifoneli ningayiWhatsApp. Leyo namba leyo ihekhiwe. Ungalokothi uyifonele ungalokothi uyiWhatsApp. Nathi inamba engicela uyisebenzise 079 303 9388 079 303 9388 yona namba leyo impela engicela ukuthi nifonele yona nizomthola umntwana lapho uzanisiza noma nifonele inamba yami ke ngqo ethi 073 49 70 584 073 49 70 584. YouTube ngikhona, Facebook ngikhona, ongenzeke kubantu kumnguni kuyenzeka. uNkulunkulu abe nani
ukhisimuzo omuhle, unyaka omusha onezibusiso. Amen.